Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenzo TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 4, Makesi 1. I'm joined by Kila Walikosi. Yes, Sibo. Ukraine. Yeah, first of all, Sibo. Khona untomngayise beka la iduzana kwami. Thaba Cheukai. Come on, idiot. Uyashisa lo muntu mela tholi panado. Phela what why mela tholi panado? Why? Ngoba uyashisa umntwana omncane. Angithi lapha ku number 2 akahlalisekanga kahle. Uyabo? Yes, Kaizer. Yes. Izabadudula. Yes. But anyway, mngani wami ngifuna ukuthi share out kuma Kaizer Chiefs supporters. Lawa beka khona iKaizer Chiefs ithwele kanzima. Yes. Angikhulumi ngabo toyitoyi. Yes. Ngikhuluma ngabantu bebeze stadium. Yes. Angeke uzulungisa into uhlele ekamereni. Yes. You understand? Yes. Ngoba manje uzopost ukhila uthi hey ukhila wenze kahle. Hey kuba katoyitoyanga ngaba yikho lento angeke uzulungisa uhlele endlini mfethu. Abo quick one. Ulungisa ula. Hayi lokhu bekukhona nethi bekubulela sibheki. Bekukhona. Bekubulela sibheki. Yabona. So mpinjami ngithi Kaizer Chiefs itayidlaya kwanya kahle. Yo Sibo yazi ngigeyinile vandag. Serious. Ngigeyinile bengigqoka u36. Manje sengigqoka u38. Emadoda. Sibo In a day. Sibo sengine-intombi ezingifonelayo zithi Kila no siyakuthanda ngoba uyakwazi ukubekezela. Emadoda. You understand? In a day. Yo I'm gaining weight. Ngigayina abo cherry. And round. Namajazi. Uthi ugqoka 38, ugqoka 38. Yes. Ijesi number Mufukeni uyabona ukuthi uyaku-inspire. Intwana igood. Noma ngathi ilento zani mina mfethu le type le ukuthi ama player ngikhulumi ngabe ngawo. Ngoba ngenzeka azodlalela iKaizer Chiefs kwazi bani. So anginandaba nama player. You understand? So izinto ezi-right umfana right uGrand noma bamedanisa noZwane into engekho right leyo but thina singeni lezo anginandaba nama player wakho anginandaba mara wena untomngayise wena Pirates. Mufe Panado. Namuhla mfethu Mufe Panado. Nayi Panado mfethu Laka yino sana mithi. Mfuna This Panado is gonna take me to Champions League. Thank you. Phuza. Yabona mfana kithi iPirates isengozini. Izosuka lapha yana. Izosuka ku number 2. Yabona namuhla sithathela i3 point. Saturday isithatha lapha. Kahle no government akasithathi serious. Angeke size singadlali kulento le bathi toilet lapha bathi kusesigodini bese bodlalisa thina lapha. Old Peter Mkaba. Ndoda. Kanjani? Akusingulube thina. Ndoda. Mabalilethe la. Peter Mkaba. La Peter Mkaba mfana. Sathe nje okungakwethu. Anfana Pirates. Igame esingaki lesiwina in a row? 5. Lapha silanda esingaki? Ukwinda phela namuhla uzombona ngeke azagingingize mfintshi yami ngoba iKaizer Chiefs iwinile. But anyway, babhakaniya ngiyanibona nafifizela. Nina bontomngayise nikuphi? iKaizer Chiefs indayemana. Shadabula mfana. Ishaya la soshaya nabo makhi ngale Soweto. Mthatha kubaba. Thank you.